Zilokhu zingenile izincomo ezibhekwa kubaculi bamaskandi abaseqophelweni eliphezulu abadume iNingizimu Afrika yonke naphesheya kwezilwandle uMthandeni Manqele kanye noKhuzani. Lezi zihlabani zidume ngokushaya ingoma enonkosi phakathi kanti miningi imilando esiqoshwe yilezi zihlabani emculweni kamaskandi. Ezinsukwini ezedlule uMthandeni Manqele oyiPresident yama-Red Nations wamemezela ukuthi ucabanga ukufaka abalandeli bakhe abahlanu etohweni abakhulumele nabelungu bakwaKhazi abafaka emsebenzini. UMthandeni Manqele wabe segqamisa amagama amnandi esiZulu athi izandla ziyagezana, inkosi ngokubhekelela isizwe sayo. Kuthe kusasenjalo uMthandeni ubonakale neqembu lakhe bevakashela isikole sabantu abaphila nokukhubazeka. UMthandeni ubengazile ngezinto eziningi, ubezophosa itshe esivivaneni, ugcine engavezanga ukuthi uluphi lolu xhaso alenzile kodwa khona ulenzile futhi lukhulu. UKhuzani idlamlenze oyiPresident yama-Blue Nations usanda kusiza imindeni emibili yasoLundi ehla imbiyangothi. UKhuzani unikele ngemali engango-5,000 umndeni ngamunye. Kuthe kusabatshazwa le mali, isihlabani somculo wamaskandi saphinde sengeza ngemali engango-2,000 ngaphezulu. Abantu bajabule kakhulu bezwa lezi ndaba kanti imilomo abakayivali basalokhu bencoma lezi nsizwa ngeqhaza ezilibambayo ekusizeni umphakathi.